yami mina ifundele eLondon. And not because in a man, but because as a parent I'm very honest. Yes, sometimes you get me ingane yami ngithi son of a bitch ngikhumbula ukuthi mina bitch. Ngoba nasesibonelo bayaphuma odokotela basephodi. Ngiyaqala nasesibonelo baphuma odokotela eMabakazi bayaphuma odokotela kodwa medical aid ngiyisa Dr. Kanai nalani batheni. Mina ngeke ngahamba no-anti wami siyogibela ibhanoyi ngithi ngiyamkhipha. Wajabula wabo. Wangena ipilot. Yayibika yathi uMr. Mkhizi wayakhe ngathi ngeke ngane yami ngabe ngigibela itekisi. Ukanga imali engaka uzodrive umuntu omnyama. Ngicela imali yami ngiyogibela itekisi bekuthi ngasebhanoyi ngizobumkhize futhi.